Ninabamanzi aphume imbotsheni zomtshezi isiguqu esifulele ngamahlamvu asendonda kusuka libumbene lesikhombisa ihora mbukeli nazi indaba ithimba le indaba selididiyele okwami nje ukuphakela zona angabe ngisapholisa amaseka ngihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili kusihlwa nje 5 for Councillor Silo Enoch Dada Morero. Uyaqhubeka nokuhlala umhlangano okhethekile womkhandlu waseGoli lapho kuvotelwa khona imeya entsha lelidolobha uTata Mrero weANC kulindeleke ukuthi aqokele kulesikhundla ngemva kokusulwa kukaKabelo Gwamanda kusona lesikhundla sobumeya. We still demand the 16th of August to be declared a South African Workers' Day. Amandla! Inyana eyisebenza semayini iAMCU ithi ifuna uhulumeni aguqula usuku lwezisebenzi ukuze liqondane ngqo nosuku lwanamhlanje lapho kwenzeka khona inhlekelelo yokubulawa kwezisebenza semayini engama-34 ezayibhikisha ikhala ngamaholo emayini lonmini eMarikana ngo-2012. Uyaqhubeka nokuhlala umhlangano okhethekile womkhandlu waseGoli lapho kuvotelwa khona imeya entsha lelidolobha uTata Mrero weANC kulindeleke ukuba aqokele kulesikhundla ngemva kokusulwa kaKabelo Gwamanda kusona lesikhundla ke sibcoshe bukhoma okwenzekayo njengamanje. Councillor Belinda Cynthia Ezenzonjoku is 60. Councillor Silo Enoch. Councillor Silo Enoch Morero is 189. Councillors, can I declare Councillor Silo Enoch Morero as the elected mayor of COJ? Councillors. Councillors. Lo mhlangano kuyaqhubeka istation sethu esisakaza indaba ngesingisi iChannel 404. Uhlelo lokukhiqiza nokuthengwa kogesi wenuzi ngeke lisaqhubeka kwamanje njengoba selihoxisiwe. Lokhu kumenyezelwe namhlanje ungqongqoshe wezogesi nezamandla uDokotela Hosiyenso Ramokgopa. Ngasekuqaleni konyaka ungqongqoshe Ramokgopa wamemezela ngohlelo likahulumeni lokuthengwa kogesi wenuzi womthamo ongu-2500 megawatts nokuwuhlelo obeseliphasisiwe. Kodwa manje usejikile njengoba esethathe isinqumo sokuthi kuzofanele libukezwe kabusha njengoba kunokukhala kwezinye zezinhlaka okubalwa kuzo izinhlangano ezahlukene zomphakathi kanye neDemocratic Alliance nabathi akulandelwanga imigudu efanele kanye nezithangami zokuzwa uvo lwezakhamuzi. Nuclear is part of the mix, nuclear is part of the future, but it's important that as we go out and procure, the procurement process must be able to stand the test of time. And in this instance, is the ability to be able to subject itself to scrutiny. And that's why we're asking NERSA that let's go back to that process, accord the public an opportunity to scrutinize, respond, and then on the basis of that, you can make a determination on concurrence. Once we receive that, we'll issue the gazette and run and ensure that we procure. Ungoti wezindaba zogesi uChris Yelland akaboni kunesidingo sokuthi udaba logesi wenuzi kufanele kube yilo olubekwe phambili kwamanje. There needs to be a new study done looking at the rationality, the economics, the supply and demand, which means the need for this procurement, and this still has to be done. Ungqongqoshe Ramokgopa uthe uhlelo logesi wenuzi lusezinhlelweni zikahulumeni njengomzamo ozofukula ukuphehlwa kogesi ezweni.
Unethemba lokuthi izinhlangothi ezingavumelani nalolu hlelo kwamanje bazobe sebebona ngasolinye ngaphambi kokuphela kwenyanga ezayo. Ungqongqoshe wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo uThembi Simelane usethembise ngokuthi uhulumeni wakuleli umatasa ngenhlelo zokubuyisizela amanzi akwaGupta kanye nomfundisi uShepherd Bushiri kuleli ukuze bezobhekana nengalo yomthetho. Ekhuluma Aba ungqongqoshe wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo uThembi Simelane unikeze izakhamuzi zaseNingizimu Afrika isiqiniseko sokuthi uhulumeni wenza konke okusemandleni ukubuyisa umfundisi uShepherd Bushiri kanye nezelamani zakwaGupta kuleli ukuze bezobhekana namacala. We are committed to fulfilling our treaty and extradition obligations to ensure that justice is served in all relevant cases. Recent developments, of course, including ongoing efforts to extradite Prophet Shepherd Bushiri and his wife from Malawi, as well as the Gupta brothers from the UAE. These cases have faced several challenges, but we remain steadfast in our pursuit for accountability. Inhloko yophiko oluphenya amacala omphakathi NPA uadvocate Shamila Batohi uthi abakanikezwa amandla afanele ukuze bakwazi ukuphenya amacala aphathelene nokuqhwagwa kwamandla ombuso. The reality is that currently the ID does not have the access that it needs in order to properly investigate these cases. And I'm very pleased that the minister is now seized with this and is looking urgently into finding a suitable resolution, because we do need to move very quickly with these cases, and the protocols of request is not ideal for optimal investigation. Ubatohi uthi sekube nenqubekela phambili ekuphenyweni kwamacala enkohlakalo. Mengameli wenyunyane ezisebenzi zasemayini AMCU Joseph Mathunjwa usenxose uhulumeni ukuthi aguqule iholiday losuku lwezisebenzi lube ngomhla ziyishumi-6 kuNcwaba. uMathunjwa ubekhuluma emcimbini okukhumbula izisebenzi ey'ngamashumi-34 ezasemayini Lonmin eMarikana ezaphangala leminyakeni eyishumi-2 eyedlule. Sekuphele iminyaka eyishumi-2 kwenzeka isibhicongo saseMarikana, kepha kuze kube imanje akukho noyedwa osejezile ngokuchitheka kwegazi lezisebenzi zasemayini eMarikana ezingama-34. Izisebenzi zabe zilwela ukuthi zihole imali yeqala ku-12,500 wamarandi ngenyanga kanye nezimo zokuphila ezingcono. We still demand the 16th of August to be declared a South African Workers' Day. Amandla! These matters of economic was grandfathers, fathers, husbands, sons, brothers, uncles and cousins who were left their families with the painful memories of their cruel and horrible death. Kusenjalo ekseni namhlanje ungqongqoshe wezobulungiswa uThembi Simelane umemezele ukuthi sekukhokhwe imali eyizigidi yezevile emakhulwini-3 zamarandi yezicelo zezinxephezelo. Kepha-ke ummeli wemindeni yezisebenzi uadvocate Dali Mpofu unombono ohlukile. To date, 352 million has been disbursed in claims related to Marikana. This reflects our ongoing effort as a department to ensure that those affected receive the compensations that are due. The impression abayenzayo bangathi every year khona enye 300 million, khona enye 300 million into engekhoyo. Le mali abathetha ngayo imali eyaqala ngo-2019 xa kubhatalwa abantu those who were arrested. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Kwethulwe olunye uhlaka oluyimelo okuhloswe ngalo ukuthi lisondeze eduzane inhlangano ezimele umphakathi odabeni lokuqapha uhlelo lwezokhetho la eNingizimu Afrika. Lesigungu esisha iCivil Society Electoral Reform Panel sethulwe namhlanje eGoli phakathi kokunye kwenza ukunika ithuba izakhamuzi ngokuthi zibe nezwi ngokuchithelwa kohlelo lwezokhetho okuhloswe ngakho ukuqinisekisa ukuthi uhulumeni uyaphendula kubantu ngokwemisebenzi yakhe. Luhlaka olusha olwethule eConstitutional Hill luzokwelekelela kakhulu izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ngokuthi nazo zibambe iqhaza eliqhamile ngokubeka uvo lwazo ngalokho okufanele kuchithiyelwe ohlelweni lokulawulwa kwezokhetho nokuzinguquko okulindeleke ukuthi zenziwe ngaphambi kokhetho oluzayo likazwelonke oliyoba ngo-2029.
But I think that it was important also to have this panel, because when they are also done with their work and maybe we reach the same conclusions, we would then be able to advocate for the same things in a meaningful way and provide the pressure that is needed to push the work that they would have done, right? So that they are not wasting their time the next couple of months like previous panels have had to do, where they put in a lot of work and a lot of resources were used, but none of those recommendations actually implemented. So we'd also like to provide that support where possible. The first objective is to analyze the current electoral system in relation to the state of our democracy. Secondly, to engage with formal state processes regarding the electoral reform. I've already indicated that we don't see ourselves as competition to the panel that has already been appointed. We will be trying to complement whatever they will develop, and then we'll see whether there is a point of synergy in this process. Amalungu ekomiti elidutshele umsebenzi othi mawufane eliqoke ungqongqoshe umtswaledi ngoNhlangulana athe azozibophezela ukubambisana nalolu hlaka olusha olwethulwe namhlanje. Any final comments or Mbogile sathi qoyitolo mangabe sibuya sizokuphathela udaba oluthini. So now, finally, the application is granted. Inkantolo yemantshi yaseswa sokubuyisa izelamanzi akwandimande usiyabonga noMalusi kuleli ukuze zizoba ingxenye yabasola ababhekene necala lokubulawa kowabe ewumculo wehip hop uKenan aka Forbes kanye nomngani wakhe uTibelo Tips Motswane. Asikubungela sikwamukele Mbukile ngosanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi uTata Mrero we-ANC useqoke njengemeya entsha yomkhandlu uDolobha Igoli emhlanganweni okhethekile womkhandlu waseGoli. Lokho kulandela ukwesula Kabelo Gwamanda kulesikhundla kuleli sonto oyibonayo sikhombisa yona bukhoma. Bukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus. Wena okumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola njengoba zinjalo. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu wethembise ukwengeza intaka ezehlukene ngenhloso yokuqinisa inhlaka zokuphepha nokulwa nobugebengu kumkhandlu uDolobha iNelson Mandela Bay. Nelson Mandela Bay ulele isishagalolunye ohlwini lamadolobha ahamba phambili ngezinga lobugebengu emhlabeni jikelele. Izigameko zokubamba inkunzi kanye nokugqekeza seziphenduke insakavukela kulomkhandlu udolobha kanti nokudunwa kwezimoto kanye nokuthunjwa kwabantu ukubhokile. Sinamaphoyisa amasha awu301 azongena eziteshini ezahlukehlukene. Okwesibili kukhona abantu abaspecializeayo from special operations. Kukhona uMajor General Zulu uzoqala ukusebenza, in fact ube khona la uzoqala ukusebenza ngeweekend. Kusenjalo izakhamuzi zakule ndawo zithi sezilala obenyoni ngenxa yokudlanga kobugebengu endaweni. There were patrollers ebezithunyelwe into yokuba mazizolungisa yonke lento, but ipatrollers ezikhoyo akhonto zinayo zize nje zona qala ziyarojwa akhonto yabazinikiweyo in order to protect us. Asifumani luncedo urhulumente ngoba kwabona bajika babe ngoperpetrator sihlukunyezwa kwangabo. Ufumaniseka into okubana kwa kwezinye iproject esifuna uzenza ekuphuhliseni i-community ekulweni i-crime bayasivalela. Ungqongqoshe uMchunu unikeze imeya yaseNelson Mandela Bay kuze kuphelele inyanga ukuze ivumele ukuhlanganiswa kwamaphoyisa kazwelonke namaphoyisa omasipala ngenjongo yokusebenzisana. Uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA luthi lidumele kakhulu ngesinqumo esikhishwe inkantolo ephakeme ePitoli njengoba inqume ukuthi bashushiselwe eceleni abasolwa ababili abayingxenyala ababhekene namacala afaka phakathi inkohlakalo kanye nokukhwabanisa. Okhulumela lolu phiko uAdvocate Mthunzi Mhaga uthi bazonxusa izathu zalesinqumo kumehluleli bese ke bethatha isinyathelo esilandelayo. Ekhombisa inkulu indumalo kanye nokujaba okhulumela iNPA uMthunzi Mhaga uthi lokhu kuzoba nomthelela ongemuhle kubona.
We are naturally disappointed with the ruling that relates to the separation of trial, given the fact that it's prejudicial to the state. It's going to overstretch the resources of the state, given the fact that we'd have to bring in a new judge, new court officials. We'll have to have our witnesses testifying twice, and that is unfair to them. Umhaga uthi basazolinda ukuthi umehluleli abahlinzeke ngezizathu ezenze ukuthi aze yafinyelele kulesinqumo. We will wait for the full reasons in order for us to outline our grounds upon which we're basing our leave to appeal. Abameli babasolwa bona ngakolunye uhlangothi bathi liphume nobomvu ngalesinqumo. We put together a very compelling application in circumstances where we had sought crucial information from the state in order to assist our clients to prepare, for their defense and also to plead to the charges that they are facing. And this was against a persistent refusal by the state to give us that information, which impacts directly on their right to fair trial. Leli cala lizobuyela enkantolo ngomhla ziyisithupha kwezokwethwasa. Inkantolo yemantshi kaManzini eSwatini sivumile isicelo sokuthi ibuyiswe kuleli izelamani. Siyabonga kanye noMalusi Ndimande. Lezelamani ziyafuneka la eNingizimu Afrika ukuze izophendula einsolweni ebhekene nazo nokuyintsolo zokubulawa komculi uKenan Forbes obedume ngelika AKA owabulawa kwaZulu Natal nomngani wakhe uTibelo Tips Motswane. Inkantolo yemantshi kaManzini ithe ubufakazi obethulwe yilabo abafake izicelo banele ukuba inkantolo ivuma ukuba babuyiselwe kuleli. Inkantolo iyaleli ikomishana yakuleli amalungelo abantu kuba iqinisekisa ukuthi akunyathelwa amalungelo alezelamani zakwaNdimande uma seyibuyiselwe eNingizimu Afrika. Contravention of section 5 and 6 of the Prevention of Organized Crime Act of 1998. Imantshi uKhumalo uqhubeke wathi udaba lokuphepha kwalabo abasolwa ababili okuyilelese lokwaqala icala ummeli wabo usazonquma kube ngabe uyasiphikisa yini isinqumo noma cha. Uma isinqumo sanamhlanje singadluliswa sizobe sesicicwa undunankulu bese lezelamani ibuyiswa kuleli zizoba ingxenye yabasolwa ababhekene necala kwaZulu Natal. Inkantolo yemantshi yasePembridge ilihlehlisa umsombuluko ozayo icala elibhekene nomfundisi uPhaseka Mthweni engowaziwa ngelikaMporo kanye nababili asolwa nabo. Umthweni indodana yakhe kanye noNogada bebevele enkantolo yemantshi ePembridge ngamacala okubalwa kuwona elukuthumba ukutholakala nezikhali ezingozi kanye nezibhaminge ekemthethweni. Lokhu kulandela ukusabalala kwevideo enkundleni zokuxhumana lapho lo mfundisi abonakala khona ephethe Tidiso Primary eKatlehong. Lesigameko okukhulakala ukuthi sasuswa umbango phakathi kwemindeni emibili omayelana nezingane ezimbili ezifunda kuso lesikole. Isebenzi zasibhedlela iPrince Mshiyeni engamalungu enyunyana iPublic Servants Association ifuna kumiswe ngokusheshsha umphathi walesibhedlela kanye nezinye zezikhulu ngaphakathi lezisebenze beyibhikisha ngaphandle kwamagceke esibhedlela eMlazi namhlanje isola abaphathi baseMshiyeni ngokwehluleka ukuhola ngendlela efanele kanye nokungalaleli ikhalo zezisebenzi zesibhedlela. Izisebenzi zaseMshiyeni besibhikisha ngaphandle kwesibhedlela zikhononda ke ngabaphathi balesibhedlela. Lezi zisebenzi zithi zisebenza amahora eqile kwasemthethweni ziyahlukumezwa futhi azilalelwa uma ziphakamisa imbono. Lesibhedlela sihlinzeka ngosizo lwezempilo ezakhamuzi ezilinganiselwa ngaphezulu kuka-800,000. Akumele ukuthi usho ukuthi unenkinga. Istaff asinaso siyashoda istaff kakhulu. Managers wethu asiphethe kabi awafuna ukulalela awufuna ukukhuluma nathi. Izolo undunankulu wesifundazwe umnumzane uThami Ntuli kanye nowengamele ezempilo esifundazweni bafikile ke lapha ukuzolalela izinkinga izisebenzi ezibhekene nazo. Inyunyane iPublic Servants Association ithi uhulumeni kumele angenelele ngokusheshsha. Abasebenzi bathi uCEO nama managers akhe abame kancane ngoba kuzokhumbuleka uthi uCEO wanesibhedlela uya-actor futhi ePortchepston. Awukwazi ukubamba ama-institutions amangaka, akakwazi noCEO ukusondela kubasebenzi eICU. Umnyango wezempilo esifundazweni uthi lukhona ke vele uphenyo oluqhubekayo ngalezi insolo ezibhekiswe kwabanye abaphathi besibhedlela. Kuyaziwa ukuthi uma kunezikhalo ezilethwa abasebenzi kufanele bazilandele ngendlela ethile yangaphakathi engakaze iqedwe ngaphakathi. Kodwa iPSA isithi akube khona private investigator ithi asuspend imali singakaqedi ngaphakathi esingeke sikwenze.
Le nyunyane ithi inikeza umnyango wezempilo amasonto amabili ukuthi uphendule kuloku khononda kwalezi izisebenzi. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC eseThekwini. Amathemba osomabhizinisi abasafufusa bebebheka ukuhlomula emnothweni waleli lokishi ashabalele. Lokhu kwenzeke emva kwensolo zokuthi imali esikhwama bekumele bahlomule kusona isiza abathile abaseduzane noma badlelana nosombusazwe. Umphakathi ufuna impendulo ke kanti uhulumeni wesifundazwe ufuna kusungulwe uphenyo. Lolu hlelo lesitolo laselokishini Katlehong laletha ithemba lokuthi lizothuthukisa umnotho waselokishini njengoba kwakuthembisa uhulumeni wesifundazwe. Kodwa abahlomula kulesikhwama iKasimnotho Fund bathi akukho kubonakalayo kumabhizinisi endawo njengoba ngenza inzuzo. There is a disbursement of funding that was intended for beneficiaries, and those beneficiaries are entrepreneurs in their own right. They are right here. They run spaza shops, they manufacture juices, they are tailors, with the promise that they can compete and be able to employ more people. But what is clear and evident is that that money has never made it to the beneficiaries. Osomabhizinisi bendawo bathi sekuphela iminyaka bengalitholi uxhaso. Akudala bangipromise izinto but bangangenzeli next. Okokuqala ifamily tree yafika la kimi yangipendela yangisa esikolweni yathi izonginikeza ifunding but azange zinginikeze ifunding. Kodwa uhulumeni wesifundazwe usichithile lesicolo wathi lesikhwama akusona isibonelelo nokuchaza ukuthi ngeke wonke umuntu akwazi ukuthola uxhaso. The fund they haven't dispersed any money. There are a lot of applications that they've received, and those applications, once they are processed, approved, of course, SMMEs will then be funded. So the 100 million fund is still there. It hasn't been dispersed. Mbogeni mhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbogeli